이곳을
Masikulagani sonke
Worship Ministries. Archbishop Lucas.
Sibingelele ibandla lonke lekhombe ezinqeni, sibingelele kusini u-Ashi egameni likaJesu. Cha kwethu akukho mina engizokusho, kodwa nje ngize engingakusho okufishane ukuthi sengathi uNkulunkulu engaqinisa indlela ohambayo. Kukho konke ubike kuyo uNkulunkulu. Enkathazweni zonke uyibike uNkulunkulu, ngoba nokuyibika kwafowenu mhlawumbe bayokutshela ngendlela, kodwa uNkulunkulu uyomnikeza indlela eyodwa, indlela efanele. Siyalibongela-ke bafowethu, sengathi bengingayihloniphi ibandla, ihloniphe umsebenzi kaNkulunkulu. Khona okwakhuluma kahle wathi akusekelele ibandla likaNkulunkulu, libekiwe nje ukuthi nibe ngabaholi kulo. Ulungeleke ungalume yini ngoba unkosikazi uzalwa lapha kuyo, kodwa nje kusho wasathi uNkulunkulu uyaqinisa mfowethu endleleni kaNkulunkulu, usaba uNkulunkulu kunabantu bakho egameni likaJesu. Bishop ayibonkosi, ngibingelele uSenior ubaba uGoliwe kanye nomama Lady Senior egameni likaJesu. Amen. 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 Sotobe siyabonga ukuthi usithinte size la kule ndawo. Amen. Haleluya. Endaweni ke bazalwane ebandleni laseSigoveni, usisi wami lo umama uSikhosana endaweni yaseSekhunda, kube noma umncane wami abaningi bamazi ngomama Zulu la ebandleni laseSigoveni, noma umncane wami lo kanye nezingane zakhe egameni likaJesu. uNkulunkulu akanenzile umusa
kuphela ngizothi ubaba usimelane uNkulunkulu anenze ngayo uma sifunda amen isikhoveli uma sifunda incwadi uSamuel wesithathu ivesi lokuqala nelesibili likhuluma enye indaba lithi izwi likaNkulunkulu lalingavamile ngalezo zinkathi. Amen. Ngenkathi uNkulunkulu efika kuSamuel embiza, uSamuel wayenga-understandi ukuthi ubizwa ba. Amen. Uya kumpristi uthi baba uyangibiza, uthi hayi angikubizanga buyele uyolala. Ngifuna ukusho angeke ngiye in details empembe lithi izwi likaNkulunkulu lalingavamile ngalezo zinkathi. Namhlanje sihamba endleleni abantu bezwa many voices. Angingaqhubeki uNkulunkulu akanibusise nomama, uNkulunkulu anenze kahle egameni lika Jesu. Siyabonga. Amen. Kadinyanda bazalwane. Siyabonga bazalwane basenyoneni. Siyabonga bazalwane esikoleni sivakashele. Nathi sizizwa singabantu ababalulekile masivakashele. Siyabonga abantu. Kadinyanda yonke. Inyanda yonke kodwa bathi bazokhulumisana nomshado bahlanganisa noluntu. Kadinyanda yonke bazalwane. Siyabonga kakhulu.